mangifike esontweni then baqala ke basifundisa ukuthi yini ukukholo, sikholelwana, sithandazelana, yini kuba umfana, yini kuba intombazana. So akakamamkela uJesu nami ngisayilandelela ubani? Ngisalandela ubani? Ngoba ngisesontweni. Ngifuna insana, salandela bani? Ngoba ngisesontweni. So basifundisa ukuthi kuthandazwa kanjani, ukukholwa kanjani, ukhonzwa kanjani. So okokuqala ke bafike basifundisa, alo ave ngiphazamisa lo mzalwane njalo uma ngikhuluma uyangiphazamisa. Angifuni lento yalo mzalwane. Lo mzalwane lo umana abantu amandla kamoya ngale bangena usasifikisa ngiyabonga kakhulu basa. Hawu basa uyazayihle lento engiyibona la bengakaze ngiyibona. So basifundisa lezi zinto. Safundisa i-catechism esikoleni nje ngangifunda grade 8. Yeah, grade 8, grade 7. Ugogo wami wayesaphila washona ngifunda grade 7. Yakhumbula ngo-2010. So ugogo wami washona kwakusakhonoza kakhulu. So safunda i-catechism ukuba sifundise ukuthi yini ukholwa, yini isivumo senkosi. Nisekhona othi ngifocus ngoba yini isivumo senkosi, yini ukholwa, yini ukuthandaza. So mama sifundisa lezo zinto, ngaqala mina ngayithatha lezo zinto zikaJesu ngayifaka ezifundweni zami. Mina ngangifunda grade 8 kugogo wami eseshonile. Ngangiphuma ku-top 10 mina. Amen bazalwane. Ngangiphuma ku-top 10, the highest number ngaphuma number 2. Ngangilandela uKim Dlamini. Grade 8. Ngangilandela uKim na. Babe u2 nje usiphumelele Zuma noKim Dlamini la amantombazana ayengise kabi ku-top 10. Ngithi ngiyazama ngamandla amonke ka grade 8 bamane baphume unumber 1 ngisale ngiphume number 2 libe ngisho ukuthi ngizonibamba. So sifunda sithandaza sihlala enkosini. So basifundisa ke lezi zinto ukuthi uyathandaza uma ufunda, niyazi ukuthi uqala uthandaze bese uyafunda. Ngenkathi mina ngenkathi ngifunda namanje ngisafunda uNkulunkulu wayengitshengisa mangifunda, niyazi wayengitshengisa ukuthi ifunda kakhulu la izophuma ku-exam. Ngoba ngiyathandaza phela umthandazo awusebenzela abantu abadala kuphela, nathi umthandazo uyasebenzela futhi umthandazo ongisiza ukuthi ingabi ngangibapha abangani e-high school. So ngangincamela ukuhlala ngedwa ngoba ngangenza njani, ngangumuntu oyimisele ekufundeni ngoba ngangifuna ukuphasa, ngithi nonke ngifuna ukuphasa. So ngafunda ke ngahlala enkonzweni njalo ngesonto, ngihamba nogogo siya kephi sesontweni njalo. Mina ngiyile nhlobo ke nje empilweni yami yonke, mhlambe amasonto engingabanga khona enkonzweni ngingabala kunemino le, futhi it's less than yonke le mina. Impilo yami yonke angilovi esontweni, niyazi noma kuthiwa imali ayikho esontweni ngizowokha ngesontweni, noma kuthiwa abantu abekho esontweni ngizofika mina ngifike eminyango uvale iminyango ngithandaze ngaphandle because ngiyazi ukuthi kuye esontweni into kabani bazalwane. So uNkulunkulu wangisiza lapho isikhathi sika-MCC siyaphela. So bangifundisa ukufakaza, bangifundisa ukumemorize iBhayibheli ukuthi ivesi litholakala kuyiphi incwadi kwenzakala. So ngo-2011 ngase ngamkela uJesu. Amen. Ngamkela uJesu. Uyabona ukuthi impilo yami ngo-2011 ngangina-13 ngifunda grade 8. Kusho ukuthi wonke lo 13 years ngangilibele ngilandela. Then one day ngase ngafika la mina ngiyikhethela khona. Ngamkela uJesu kwakuyinkonzo yangoLesithathu esontweni eLuthela eDwaleni. Kumfundi kwakhona umfundisi uButhelezi. Wafika wangifundisa, ngamkela uJesu ngagcwaliswa ngamandla kaMoya Engcwele, nami ngaqala ngakhuluma ngezilimi. Haleluya bazalwane. Lento engangihlele ngizwa kungathi yabafundisi bebodwa, nami ngaqala ngakhuluma ngezilimi. Sase safundisa ukufakaza. Amen bazalwane. Ukuthi bakuthiwa abezofakazi ungathuli wena gijima na uze phambili. Uzokwenza njani? Uzosho ukuthi uJesu kwenzeleni. So sasifika sisukume sifakaze. Ngenxa ukuthi sasifakaza njalo, sasingenaso isikhathi sokwenza izinto ezibhedayo ngoba wawusaba ukuthi ngizothi ngithi ngenza into ebhedayo kanti namhlanje ntambama ngizothiwa ngifakaze. Amen. So ngangakwazi ukudla isono, ngakwazi ukuganga nabanye amantombazana nabanye abafana abagangayo la esontweni ngoba mina ngiyasaba. Amen. Ukuthi ngizothi ngithi ngiyaganga la ekseni kanti ntambama kuzofika umfundisi athi
ngo6:05 wena oshumayelayo esho ngasikhathi sini usho ngo6 so ngo6 uzongitshela ngiyashumayela ngihleli la uba efika nje ukufundisa nje wena uzoshumayela baba MC bese yaqeda bese asitela samukela usikhumbuzo bazalwane azoshumayela awusho uprepare awuthandazile ukuze ubanjwe kahle ukuthi ungingiza kangaka nje udlisono sikhumbuzo so sasabantu ababehlale beready ngoba uyasaba ukuthi awazi ukuthi uzobizwa nini so yonke lento yasigcina bazalwane saqala sa-attend inkonzo sa-attend ama-youth camp sa-attenda imvuselelo iy'nkonzo zomkhuleko iy'nkonzo zani makuthiwa kuyathandazwa nje imini oqala ozovulelwa i-security esangweni makuthiwa kuyathandazwa imini oqala ozobehlela umfundisi engakafiki sengifikile mina ileyo nto yasithwala-ke bazalwane siphuma ko-top 10 esikoleni siphasa ngo-A nasesikoleni nje kwakwaziwa nje ukuthi lo mfana uyayiphuzela then kwase kafika iziphi uma ifika iziphi grade 9 to grade 12 ngangisizwa yini bazalwane ukuthandaza ngangisizwa yini ngase ngahlangana nothisha ngahlangana nabafundisi ngahlangana nabantu abadala ukuthi bangisize endleleni yami khona lento kwakuthiwa ukuhlambuluka asisho ukuthi ukuhlambuluka ukuziceba isho ukuthi ukuziceba so sasiziceba makhona into wrong oyenzile ohamba kube uwena oyosho ukuthi wenza into wrong yes ongafihli yes ukuze abantu abadala bakazi ukusika ngithi uma uhlatshwe ibhodlela awuthuli nebhodlela ngithi uyahamba usho ukuthi uhlatshwe ibhodlela bese beyakukhipha angithi so nabantu abadala kuthina sasifundiswe lokuthi makhona into ebhedayo oyenzile musu ukulinda ukuthi uzobanjwa sheshiswa uhambe uyosho ukuze uzokwazi ukusizakala sakhula-ke bazalwane ngiyoqhubeka nokunye ubufakazi ngelikilanga isikhathi sami sesiphelile uJesu wangisiza kanjalo niyazi so awumanqhamuke nje la usungamalanga bomlilo kodwa kune-process ongena kuyona niyazi nizwini angani